uphethe ukudlala lithatha ifollow lakho kade ungazi kade ungangifollow sonke lesikhathi usungifollow ngoba usufuna ngifollow back akahamba njalo ngiphethe ikhanda yezo yayi uhle bakho ntombi vele mngenza ukuthi mina ngazithembi ngoba ngithathekile ngiyakuthanda futhi kuphila nawe kuphila nawe khona ingane emzulu ecula amandiya ngale niyabashaya iyabashaya yezo Niyamuzwa wechipa anti lengane ecula amandiya iwazelaphi lecula amandiya ngala kamakhelwane awuyizwa ilindiya nayi lengale lesegeyithini laphana khathi shaya indiya ngazo libone idlala ingoma la iyayicula futhi hello Nice to meet you. Where are you from? South Africa. South Africa. Okay. Nice to meet you. Would would you like to talk before we battle? Because I want some communication. Or you just want to battle? No English. Oh, no English. Okay, fine. maybe you find someone who can communicate with you. Because right now I want to chilling and I want. Khohlwa usuke inkunzi khohlwa impela ke khohlwa kaningi ha khohlwa uzungu ha khohlwa angeke phela hayi phelile English madoda phelile yazi ubuhle bakho ntombi vele mngenza ukuthi mina ngazithembi kodwa ngithathekile awu isingisi asikho madoda namhlanje kushisa kabi ukuthi ngidlalisa isingisi kwenzale ngani sengichofe lapha ngisakwazi manje sabathe ngifuna abantu angibaboni lana nangophindile urishe sanibona sanibona awu khala bempatha man kushani no khala bempatha namuzwa lokho ekhuphukile ngesindiya there's something wrong with this life ke manje abantu engifuna ukudlala nabo abaveli khani bevela ke ngiyazi nje abantu engifuna ukudlala nabo ngibaboni madoda Fele ngenze ngazithembi ngoba ngithathekile ngiyakuthanda ntombazana madoda kwenzakalani lapha ngenetwork yami isiqala into zayo ke ngitshela
siqale izinto zokufuna ukubukisa ngami abantu abangaka lo muntu. Hello. Hi, Hi, how are you? great. Awu, wemadoda. Ekulezi insuku phela akulayiveki ebusuku nixoxele bangani bami ngo-9:30 akwenzeki. Ungiphathele ibhanoyi lapho mawubuya. Hawu ngizobe ngiliphethe cabanga uze uzolilanda lapha eKing Shaka International Airport. Uze uzolilanda ngizobe ngiliphethe. Aningidlalela phela, aningiwinisa fast quick roses. Hey ubuhle bakho mntanami vele ngenze mina ukuthi ngingazithembi ngoba ngithathekile. Iseka khona okuhle. Akuchuku kule gadi, akuchuku. Kade ngikufonela ifoni yami awuyibambi yini inkinga yakho? Wemadoda sinenkinga ke manje yokuthi njalo ngesikhathi sokuba live ngisuke ngibhizi. Angazi uthiwani le. Let's try to there's a bonus mission guys for 50 seconds that is coming. How uzobe ku times 2? Azameni phela ukuthi sithi ukuthi task. Yes sis. Hey madoda. Ngidubile. Why? Nginebhadi nje mbafisa nginagesi. Wabuya ugesi ebusuku ngaba live. One rose guys. Wabuya ugesi ebusuku ngaba live ngalala avuka ngekho futhi. Ngiphila nje impilo yokuhlala emotweni kanje. Ukuze ngikwazi ukushaja. Ungidubeleni. Nansi ndumandumane bo. Times 2 coming guys. If you have a glove, sidlaleni kulo times 2. Put the glove bese siyabalela. Hello Phili. Are you good? Oh, times 2. Wasuyidonsisa manje kokuqala, qala phela times 2. Kodwa lona unoma wave Jama Markless. Nice seeing you, brother man. Guys, let's all play on the glove. Touch the glove. Let's go on the glove. Let's play on the glove. Thank you so much, Jama Markless. Let's all play on the glove, guys. Touch the glove. Donuts, caps, money guns, galaxies. On the glove, guys. Bafethu bayindlalisa uJama Markless yedwa on the glove. While sikhona singamazungu nation. As double tap asidlali. Yabo why ke ngiba offline ngingayingeni indaba yenu? Ngcono ba liyabona. There's a boost guys, there's a times 2 and a boost. Can somebody snipe? Sizameni ukukhuphuka nje ngama-donuts and caps. Waze wasithwala Jama, waze wasithwala. Athi nje amazungu nation asiyingeni. Ngiyakuzwa lapho uphindile. Nathi is
ezimpompe ka siyabuzo bohlo inhliziyo and heart is not inhliziyo ezimpompe ka siyabuzo bohlungu. Guys, watch out for a snipe. Watch out for a snipe. Thank you. Chamama Class, you got yourself a glove. Thank you so much to everyone was double tapping, was sending the gifts. Siyabuha. Sorry. Double tap the screen, guys. Let's move. There's a times 2 on the clock right now. There's a times 2. Can everybody double tap the screen? Send Две donuts. иголки. Ой-ой-ой, 3 иголки осталось. Рекс But уже пора обновлять. it was Walama classes. You are fighting. Double tap the screen. Let's move. Share the live to all the other snipers in the nation, guys. Babi is a baby corner now. Потапайте, ребятки, потапайте все вместе. Потягушки, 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 да. Да, потягушки. Когда эти три отпадут, мне кекс потягушки. Эти слезы не мои. Double tap the screen, guys. Let's move. Bambi kona lakho nje ngibambe lami nami. Libambi khona lakho. Nami ngizolibambe lami. Libambe lakho. Nami ngibambe lami. Guys, ama roses sorry shit target. Swafakeni. Ну, потому что у меня там нет работы. Ну, типа, если бы, возможно, там работала, я бы, наверное, оставалась на выходные. Морозы матота. Я делаю все в Минске, поэтому я живу в Минске. Ну, типа, есть большая разница между этим. Алло. Кого за ушки потягать? Никого. Что за предъява в мою сторону? Я вообще не поняла. Когда я клиента слушаю голосовой, у тебя такое лицо, когда я клиента слушаю. Алло, так что на меня наезжают? Я не понимаю. Я спрашиваю, почему ты не живешь в горках? Я говорю, зачем? If you have a glove, please put your glove on, and let's all play on the glove, guys. Let's ensure to play on the glove, please. Times 2 on the clock, Bafetu. Danko. On the glove. Thank you, Mr. Zangu, for charging your iPhone 13 that you bought cash. Where's Zoom? Susale wanjebe. Ayibona mhlobo yami. Ngisuselana. Ngalinge Zoom thina siyayithanda. Thank you so much for playing on the glove, Chamama Class. Guys, let's all play on the glove. It's times 2. Lapha silekeleleni uJama. Asimlekeleni yazi udlala yedwa lapho siba 169. Udlala no Thimboba nomsizayo uyaya noMashamasi nomkaShobolo noTholakele. But nje udlala like solid nje uyedwa. Azameni bafethu ukuthi simlekelele how. Duty calls, man. Thank you so much, man. Thank you so much. Enjoy the day. Work well, brother, man. Yabo Jama ehamba sesizodliwa-ke bafana bami. Yeah, mungena i-gift, double tap screen at least. Double tap on the screen at least. Ubuhle bakho ntombi vele mwenza ukuthi mina ngingazithembi. Thank you so much, Yaya. Ngiyakuzwa lapho nge-rose. Avulidedele i-rose. Fan status is frozen. Why is it frozen? Mafethu, watch out for a snipe. Just watch out for a snipe.
watch out for a snipe, guys. Being a snipe, see corner. Watch out for a snipe. Back at the being a snipe, see corner, my daughter. Set a couple of number by born. Watch out for a snipe, guys. Watch out. Bye bye. Have a good day. Okay, thank you so much. Thank you. Chama, you yourself at love and a mist. Thank you so much. Everyone was double tapping, everyone was sending the gifts. Let's go to someone else. Let's see if we find another match. Lubambisana nje madoda. Ubuhle bakho ntombi vele benza ukuthi mina ngazithembi. Try to see if there's someone who can play with us, guys. Try to see if there's any B1 or A something. It's a request, Ala. Hey, bageta accept match wena man. Sambeni baphem. Amadona ambalwa nje. Would do. Ngelanga liphuma. As double tap on screen. Sibaningi ngabi madoda. Double tap on the screen. Akudli lutho double tap nje. Double tap nje. Uncofoza isiphongo nje la, ucofoza isiphongo. Yazi ngaze ngoma. Ngimela amanzi abanda mpo. Cofoza nje isimongo. There's a times 3 coming, guys. Low times 3 low. Let's ensure to do the most. Guys, I need 10 roses. Ungafanje ama roses awu 10. Ama roses nje awu 10 bafethu. Sorry shit target. Asirish target ngokushesha madoda. So to times 3. Yes, win and now times 3. Everybody send a rose. Bafethu hayibo ama rose madoda. Nakho singasirish target. Na rose awu 10. Bukani usirish target lemntwana yena ngale. Naze langidayisa niba 216 irose nje yodwa. Naze nadayisa ngami. Lapho nibaningi. Lapho nje nibaningi. Sizodliwa abantu abancane kangaka. Ngiyawuvala ku live guys after this match. Ngiyawuvala ngeke phela. Ubuhle bakho ntombi vele mwenza ukuthi mina ngazithembi. Ngoba ngithathekile. Izosishanje lengane le irish target yona. We inano level 37 we no level 18. Level 18 ababili. Thina si-reach ngisho target. Akazi intombazane esivale. Siyoze sibe live kusasa madoda. Kahle nje ngoze ngikwazi ukuba live kahle mase ngisendlini yami. Ngitheni ke useno times 2 na ke bukani ke kwenzakaleni ngitheni nakho ya ziyakhala ke manje. No times 2 na ke ngale ziyakhala. Futhi akusosho times 2 beku times 3 lo ngenile. Uyahleka bhuti wetende sidliwe. Kahle nje ufuna ngingabi live ngihambe iviki lonke. Ngibe live mase ngiseThekwini. Nami sengisendaweni yami yokuba live.
Ubuhle bakho ntombi vele ngenza ukuthi mina ngazithembi ngoba ngithathekile futhi ngiyathanda. No, angivalelise madoda. Yazi mina nawe were meant to be what? We're meant to be ukuthi you can't remember I'm your soulmate. Hayi bonanga soulmate enjalo. Washaya kezwe. Ufake nemisti uyasigoqoza ke manje. Siyabonga Mthulosi hawu. Mthulosi uthe wena FNB ukuvalile nje. Usunyuke kanjani manje? Usukwelethelile FNB. Thank you, thank you, chef. Thank you, husband. Okay, umehlo uthola iglove guys. Wathola iglove I think ne-boost. Uthula uneyimanga. Thula uthe wena FNB ukuvalile nje. Usuphuma. Awu kona no spam guys. Umehlo uthola iglove, uthula wathola iglove. Okay, ngoba sinama glove asithi ukudlala kancane. Ubuhle bakho ntombi yazi ukuthi bungenza ukuthi mina ngazithembi. Hayi bafethu ngikhathele yezwa. Ngiyobuya eThekwini ngitubeke ngiyimvithi. Ngiyobuya nje eThekwini ngiyimvithi madoda ayikho into enje. Ngikhathele. Nangu Jolina. Into engisaba yazi yini ngoba singabi live kanje. Sidlala kancane kanje. We are moving back to be something. Izolo ngivuke simovie. Ngeke phela bani manje lapho. Ngibazi labana. Yabo izolo we A2 side A3. Hello. Hello. She's just finding a girlfriend here, sniper. Guys, just double tap the screen. So okay, just bambisana. Double tap the screen sinyakaza. Yeah, bengisasho ukuthi ngiyesaba ukuthi njoba ngihlale ngizama ukuthi as much as ngibusy kakhulu la eMpumalanga mangithola ithuba ngibe live ngidlala ama game. So ngenzela ukuthi singahlehle emumva kakhulu. Lately siyahlehla kuphela, sihlehla nje kuphela futhi lately. ×2 guys, donuts and caps. Sisuke A2 sak A3. Yabona kube futhi angiyanga live ebusuku. We're gonna go to B. I'm telling you. Hi bo. Jama class and Thuli. Thank you so much. Yeah, bo. We're gonna go to B. And the guys, I don't like B. I don't like B. Someone put a glove on. Okay, guys, on the glove, let's go with donuts and caps. On the glove, everybody play donuts and caps. Let's try to snipe with donuts and caps. Usempumalanga, Zongu, yes, I'm in Pumalanga. With donuts and caps, guys, on the glove. How Jama Mackless is back. On the glove, kids, on the glove, kids, on the glove, kids. Yeah, ubuhle bakho ntombi vele wenza ukuthi mina ngazithembi ngoba ngithathekile. Yeah. Yeah, ubuhle bakho ntombi bungenza ukuthi mina ngazithembi. Bafethu asireach target. Let's ensure to reach the target. 2 roses. Yeah, bengisasho ukuthi hey kunzima bafethu. La ithuba ngilithole enough lokuba live, hlale ngibusy, ngene endlini ebusuku kakhulu. So upass 9 wethu ugcina ungeqa ngise ngizama ukcatch up ngo past 11. 2 roses guys, each person send a rose. Ngiyacela sireach target. Asireach target madoda, target. Senda nje rose nomunye umuntu asende rose. Ama rose amabili. Ngehlulwa ama rose awu2 bafethu. Hawu laba bantu. Ngenzeka sishoda ngerose eyodwa. Thank you so much Thuli. Sishoda ngerose eyodwa. 1 rose ongakayisenda guys.
Sende madoda. Hawu. Ayikho into efana nalena. Sifuna namaroza amabili. Yes, sasiyaya ku B guys, like it or not. Sifuna ngivume. Ufuna ngivele ngivume ku B, we are going there. And ngoba ngizohlala la lonke leliviki ngiyophapha mangi B4. Ayikho into nje. Nasekuqaleni sidliwe ngokuthi bathola uspeed sangawuthola thina. Yabo nje lo muntu no level 30, level 13. Yo. We did not reach the target. Target incane njena. Yazi yawo izungu nation yezo. Nanso ke Rose Zulu. Ngizokubloka nje. Ngizokubloka njengoba ngazi uma uyabhayiza noma ubhayizisa mina. 17 November national shutdown. Kahle besiduduzo. Awu double tap screen lapho usiyeke. Double tap screen lapho siduduzo. Ume kancane ngama shutdown. Awusiyeke yo shutdown bakithi. Double tap screen lapho uphume kithi. Ngiphethe ikhanda yezo. Angikwazi ngisho ukuphapha. Phela ngasazi ngiphaphile mina. Akuphapheki ihlobo. Sabathe ngikaphapha lutho. Everybody double tap the screen guys. Watch out for a snipe. Why ungafuni kundifollow? Ngathi na ungangifollow kodwa uthi ufuna ngikufollow. You're not even playing. I will double Ushenga lapha khona uyadla ageji. Watch out for a snipe guys. Abantu bazo snipe. Ngeke bathule image yonke kangaka. Watch out for a snipe. Ayibhanqa bontombi yomlungu. Ingashintsha manje lengane. Ingashintsha manje lento makana ngitshele mina. Ngitheni ke? What did I say guys? I told you. I told you. Watch out for a snipe. Ngitsheleni. Yeah, last one. It's fine. Ngitshelile ngathi bazo snipe. Inkinga yethu sifuna ukudlala kakhulu but when it comes to into lezi ezibalekile ngihlale ngisho ukuthi ayikho into ebalekile njengokureach target yama roses. Makuthiwa ama roses awu2, let's ensure to get those roses yabo. Because ngeke siwine umuntu eno times thina singenayo. Because uthola sniper. Now times 3 guys. Now times 3. Let's try to snipe up early. No, angeke emsebenzini sempumalanga. Awumthulo sinojama amaklasi. Thank you. Guys, let's ensure to reach the target. Yes, speed. It's gonna be very hard to win a match. Uma singaso speed. Uba halo shayile vele ngale. Ushayilezo. Ufake ini? Ngibona ngale gift ayifakile mina. Yaza ngibona ngamadoda. Osbonye. Hayibo wezungu. Ngiyadouble tap kodwa hayibo ngiyadouble tap kodwa ungakhohlwa mhla 17 November. Okay mfowethu. Uzocheka nansi into ebalekile. Can everyone send a rose? Sireach target. Or else sizodliwa. Ngicela rose yokugcina. Can one person send a rose? Thank you so much. Bafethu abangenawo ama gifts ngicela ba double tap. Abanema gifts amancane abafaka ama rose must dinga reach target. Yabo.
kungabe umuntu osnipayo aphinde kube uye futhi ozosenda i-rolls yokureach i-target. I don't think it's ngathi siyaba straina lapho ufuna sibalekelele awuni uyazazi i-rolls khona mase reach i-target ufake i-rolls wena nawe udlala indima enkulu lapho awunayo i-gift ya double tap screen udlala indima enkulu lapho yabo lapho sobe sibangena. There's a ×2 coming, guys. Let's ensure to ×2. Ngiyagula mina uphethwe ikhanda lezele ebuhlungu la. Anginayo grandpa. Guys, on the glove, we have a glove. Touch the glove, let's try to snipe. On the glove, kids, touch the glove, let's try to move. Let's play on the glove. No roses on the glove. Money guns, galaxies, donuts, heads, hand hearts on the glove. Let's go. Loze liphele madoda le glove asambeni. Sinyuke mawala kwi glove. Thank you so much, Jama Mackless. As following Ujama, guys. Yes, that's true. Let's all follow Ujama. House pay. Nidliwa kanti ukhona. How? Enze kanjani into enjalo umkazi? Njengelanga liphuma. Mina ngifuna ukuba usibari inkunzi. Usibarwani iba phela usibari. Manje lo ndaba wayixoxela mina. Ufuna unginika udadewenu? Cha phela wamletha udadewenu. Usalanda amandla kwabeni. All right. Guys, akuphapheki ngiphethwe ikhanda. Yeah, okay. Akhona namanzi akhona abanda efridgini. Oh. Hey. Ngiphuza amanzi ngiyafa guys. Guys, watch out for a snipe once again. If you have a glove, put your glove on. Let's try to snipe. Uzophinda enze lento ayenzile intombazana. One glove akalifake bafethu. On the glove akalifake bafethu angasiphindi lentombazana. Yebo, on the glove guys, touch the glove. Let's try to snipe. Let's try to snipe up guys. Bazozama ukwenza lento abayenze ekuqaleni. On the glove, touch the glove, let's go. Touch the glove, let's go. Touch the glove, let's go. Snipe on the glove, snipe on the glove, snipe on the glove, guys. Kuya bulala endo. Hama glove angaka. Chama, you got yourself a glove and a boost. Tuli, you got yourself a glove and a hammer. Who else? Wait, just a second. Wait. Mahlo, you got 2 gloves. 2 gloves. So Solama gloves are 6. Oh, danko. Bazophupa ke induku. Bazophupa induku. Thank you so much to everyone who was playing, yabonga guys. Ukubambisana nje. Ukubambisana. Awukho komlungu, lutha ngikho komlungu. Ngithabaza le Mpumalanga. Bafethu 2 × 2. Iglove lokuqala nje wemehlo awulifaka, awufake lilodwa. Awufake lilodwa la mehlo nje thasi. Nakia, selikhona glove guys. Thinta gloves zama ukusniper quick. Touch the glove, try to guys, watch out. Konakala madoda. Sesibuyile le sniper sale ntombazana. Oyike bese ufuna ukuphinda imatch nje. Let's all try to catch up on the glove ngama donuts and caps. On the glove, let's try to catch up on the lo muntu oshaya eqaleni. Uye lo. Uyi level 34. Okay, asibambisane nje madoda. On the glove. Sizodlala kakhulu ku speed. Level 34 lo muntu lo shayile ngale. There's a ×2 coming guys. Let's ensure to reach the targets please because masingeke reach sizogaxela. Yazi iglove ayisebenzi. Yeah, uma ingekho ku speed, that's what I realized. Iglove ayisebenzi uma ingekho ku speed.
2 I think is drophile. That's the reason why ingayalokhu nje. 2 roses, each person sent a rose. Danko China, another rose. Thank you so much Mbulazo Mnyama. I think it's because we've been drastically dropping, guys. Fake glove, guys. Fake glove, no roses, no 1 coins on the glove, guys. Let's try to put something from 30 coins and upwards. On a glove, I'll fag. Mehlo, Jama, Tuli. 1 glove, please. 1 glove real quick. Thank you so much. On the glove, guys. Touch the glove. Let's try to snipe. Let's try to catch up, Buffett. Tindaji glove. Let's try to catch up. Jengelanga lipuma. So popular. Guys, on the glove. Touch the glove. Let's try to snipe. Yes. Yeah, I think we'll drop away to we've been dropping every day. Like my games is swadlalayo, ayancipha. And the number eswina ngayo ihlale ngaphansi ka 1000 most of the time. So when it's below 1000, ngezwa kuthiwa iglava lishaye. I don't know why. Umlungu ubhizi uyasineka la. Yabo nje mfethu. And umuntu oyedwa ngali lo kade ngimusho nje o level 34 uye lo sibhonyayo. Asithephe screen singaphela umoya. Tap the screen guys, tap the screen ningaphela umoya. Umoya nje ningawufi. Tap the screen, try to catch up. So looks landela nje. We have a boost. So let's try to catch up on boost. Let's try to catch up on boost. Asambeni madoda. Ezuntaba zukhahlamba. Asithepeni bafethu sonke, asithepeni. Hey ubuhle bakho ntombi vele ngenza ukuthi mina ngazithembi. Angigcinani nomthobisi. Namshotha apha umthobisi madoda. Fan status is frozen. Why? Ubuya nini? Angazi usuku oluspecific lokwenza into engizoyenza la abakanginikezi. But bengilinde ukuthi bangitshele namhlanje. So angazi. Ngizokufonela ngixoxe. Thando, congratulations level 2. Yes. Vote 4-5. Sniper, thank you for the cherry blossom, Sniper. Thank you. Johnny Deep Jack, welcome guys. Can you follow our MVPs right now? Mr. A. Why look at ngibuyisela le match ntombazane yazi ngithi ngizoyibhonqula ivele ngifake. Ngoba phela usekhombisa ukuthi uyangibhonya. Hayi usufuna ukushiya ke manje uyongena kwimfolomane zone. Lutho fethu. How? Sisuka nje. Hawa ayikho into efana lena. Hey. Ayikho into efana lena. Lo muntu vele athi mani gun khona manje. Hey bapemu. Asithepeni sonke madoda sidlaleni. Ukuze abasniper basithole sisamoya. Asithephe sende nama roses, sende nama donuts. Kune bonus mission ka 50 seconds. Let's ensure to reach the target ngiyacela.
Yonke ezokwazi ukusisiza ukuthi sikwazi ukuketch up simthole. Ngiyabona ukuthi kubaleka kanjani ukuthi sivele sindize zisuka nje. Ngiyavilaphisa ukhupha umuntu mayisesekudeni. Two roses bafethu. Danko. Times 2 lozoqala guys. On a glove, today. I'm tired and I'm sick. That's why I'm down. I'm tired and I'm sick. It's nothing bad. Just tired and sick. In fact, sick and tired. Why gonna recharge? I don't know. Those are my snipers are lying. Why are they not sniping for us? Jengelanga lipuma. A glove buffet. Yeah, my phone yes. Download the app to get coins. Buffet, a glove, please. A glove, please. Let's try to snipe. Danko, we have a glove, guys. Touch the glove. Let's try to move. Khona glove esinayo bafethu asamenza ukuthi simhuphe ngamamani kanje. Ngamamani kanje. Umthobisa uthi angime usakhala. Ukhalelani? Ukhalelani? Kade ngamgcina msho ngo 2 weeks nje ngingamazi these days. Ubuhle bakho ntombi vele kungenza ukuthi mina ngazithembi. Kahleka lo. Ano kasi siya yung nag-request, in-accept ko lang. Gusto niya pa makipaglaro. Thank you so much, Mr. A. God bless you. Thank you so much. Thank you. Guys, kindly follow Mr. A, everyone. Kindly follow him. Usephumile ke madoda A ngalena. Nangephuma nabe imvalelisi. Uyaphuma njengamanje. Alikho nithuba lokuthi mhlambe sifake into yesandla la egcineni bese siyasniper siyabaleka ngoba ngale ngathi uyaphuma naba bemvalelisi. Nangevalelisa uAna. Nali thuba lethu. Madoda bekumele sifake lento yasesandleni. Njengamanje. Sifake lokwesandla okupink kwenqindi bese siyabaleka awusevalelisiwe. Nakho ke bafethu lapha nanizameni ukwenza ke uAna abemvalelisa. 3 seconds left. They have a glove, everyone. Jay, welcome, Jay. Paraiso, thank you for sharing our live, Paraiso. 6 seconds. Sniper! Oh my god, you never forget to snipe. Thank you so much, Sniper. Thank you. Guys, can you follow Mr. A, Sniper, Leonard, Ay. Ngeke silungele game yalo amjita ngeke. Asifuna abanye. Igame yalo amjita inkulu kakhulu. Namhlanje angisho ukuthi asikwazi ukumshaya but inkulu for thina today. Yebo mama. Ya inkulu for thina today. Iso lami liyadikizela niyabona. Ngizobonana. Ngizobonana namhlanje.